emhlambalazini uthuka mina uyasithuka kade umuntu mina ngizali uphumile wahamba uyokwenza ingane kamakhelwane ngikhona kuzokwenzeka sithanda sami yazi nawe ukuthi izinto ezipalana noNkulunkulu lezi nami akuyona into ebengihlelile ngoba ngisho ukuthi nje kwenzeka iphutha iphutha into engingayazi and into eyenzeka kanye akuyona iphutha lelo ushiye ngikhona wahamba ushiye ngikhona iba kuyinhloso ngithi ubonile ukuthi kade uzama kumina wabona ukuthi okay akazali lo umshiya uhamba uyozalisa wena ubani yena lo okuzalela ubani yena lo akho into engicela ukuthi ngakuthola ungeyilutho wena ngakwenza umuntu namhlanje uzongibizela abantu songihlambalaza uyinja wena umgodoyi wena ngicela ungihambise ubungibizelani la ngicela wehlisa umoya sisi kanjani nizongithuka nihlangene ngami la no ngiyazi le ndaba le serious and sensitive. Lo hlelo silungisa umjolo masibingelele bese sakwamukela kwenye episode yohlelo lakho olithandayo nelihamba phambili eNingizimu Afrika right here on a favorite channel umjolo show. Once wangibona uyazi ukuthi ngisuke sengize nenye episode yohlelo lakho olithandayo. As per usual, the name is Dlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Mawukuthi nawe uyafisa ukuyibona la mhlambe ngelinye ilanga noma uzolungisa indaba yakho lulakhulu ongakwenza ngi-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Talking about ukusubscribe, sibonga wena ke Ningizimu Afrika nabakwamanye amazwe ngokuthi njengamanje siwurichile 200k subscribers sadlula futhi ngama numbers. Siyathemba ukuthi ngempela i-target yethu soyi-reacha of reaching 1 million subscribers by the end of 2025. Uyazi ukuthi ke hlezi kuphathele izinto ezimnandi, izinto ezikhala kahle. Talking about izinto ezimnandi, izinto ezikhala kahle, omiphela nje episode namhlanje sobe hleli no Dr. Dumisa wempande yempilo. Uyazi ukuthi ubheke indaba ezithintelela ezibhekelela isikhumba sobe sikhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ke usiphathele mapha ama products nanokuthi ama products wakhe asebenza kanjani. Wena ungayindawo but before asiqale silungise indaba zabantu mase siyambiza naye ezela. Ngiyabingelela emakhaya igama lami nguSanele Lithuli ngithe angibhalele la kusilungisa umjolo ukuthi bengisize kwinkinga engibhekene nayo. Siphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwishow yakho silungisa umjolo. Uyazi ukuthi uyithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Uma kuwukuthi uyabuka kanye nabanye ababukayo subscribeile ngicela wenze into right usubscribe ukuze sikhulise umndeni wethu uphakama uhambe ephezulu. Uyazi ukuthi mase sihleli kanje siwe sesolungisa indaba eziningi ezithinta umjolo in and across the country la si-checka nje ukuthi indaba zabantu zihamba kanjani mase siyayilungisa lapho kumele siyilungisa isikhona. Uyazi ukuthi ke celeni kwami khona usise sinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezithole la namhlanje ihamba kanjani indaba yakhe nanokuthi mhlawumbe kukephi lapho kumele silungise khona. Uma kumele siwufake usawoti esilondeni siyawufaka kodwa phela hayi kakhulu. But before we get there asikhumbuze ukuthi this show is proudly sponsored by u-EasyBet. So uma ukuthi ke awunayo i-app ibanayo njengamanje uyi-download and register using our promo code ebizwa ngokuthi umjolo, that is UMJOLO. Njoba bese ngishilo khona usise sinaye leceleni kwami sokhuluma naye njengamanje. Dadewethu sawubona. Siyaphila futhi njalo. Ngiyaphila mama kunjani? Ngiyajabula kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje la ohlelweni. Mhlambe asiqale ekuqaleni udadewethu esinaye namhlanje ukubani wakabani? Igama lami nguNelsiwe Duma. Nelsiwe Duma. Ngihlala kaMashisi. Okay. Siyajabula kakhulu neluku sibe nawe la ohlelweni. Uyalizwa ke igama lohlelo lethu. Silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe njengobula uzolungisa izinto zomathandana kanje. Yabo. But ke ngifuna siqale ekuqaleni. Uyamazi umuntu ekuthiwa uSanele and if you do umazi kanjani? Sanele Lithuli. Yebo. Ya ngiyamazi umuntu wami lo. Ngibona ngisho ismile ebusweni ukuthi hayi no umathandana wakho. Mhlambe wena noSanele i-relationship yenu uma ungangichazela mina sengingazi ngayo ungayichaza njenge-relationship enjani? Si happy nje si right ake ngiqamba amanga konke nje ngibona mina kusahamba kahle ngale ndlela ukuthi usefuna ngisho ukuyovela ekhaya hayi si right thina yonke into ihamba kahle. Okay, i-personality yakhe yena ke qobo ke manje ungamchaza njengomuntu onjani? Mekuthiwa nje uchazela umuntu ongamazi uSanele ungathi umuntu kanjani?
Oh Nkosi yami uwumuntu onenhlonipho, uyamhlonipha omunye umuntu, uyazihlonipha futhi naye kuqala. Ngicabanga ukuthi ilokho kwangenza ukuthi ngimthande nanokuthi uthando lwethu luqhubeke nje liye phambili. Hayi shame, ngiyamncoma ngalapha ekade. So abantu abathandanayo ngokujwayelekile banazo iy'nkinga vele ebudlelwaneni. Mase kuba kubona ukuthi the time beba nama-problems bawasolva kanjani. Mhlampe wena noSanele uma kwenzeka nibhekana nezimo endleleni, niyahlala phasi nikhulume ngazo, noma mhlampe omunye uyibhekela le anikhulumi nje ngey'nkinga nishiya kanjalo inkinga leyo? Sinobaba uLthuli sihlala phansi sikhulume nenkinga thina, siyixazulule, sibuye ne-solution sibe right. Asizibani nje, sidila nayo leyo nto, whether inzima kangakanani, sidila nayo nje. Ngiyazi ukuthi uthi into nidila nayo, but namhlanje uzithola ohlelweni. Mhlampe mengabe uthola i-call from us ethi udingeka la uzokhuluma iy'ndaba zomjolo wakho, yini mhlampe oyicabangile ukuthi eyi ngibizelwani khona mhlampe into efikile, noma uthi hayi ngifuna ukufika ngizwe khona ukuthi uLthuli ngibizelani? Ngendlela ngivele nje ngazibuza ukuthi I wonder kwenzakalani, kodwa-ke it's okay, angigeze ngihambe ngiyozwa lapho. Engikwaziyo nje ukuthi mina nobaba uLthuli si-right. So ngiyazikhweshina nje namanje ukuthi why sila, because uma sinenkinga noma ngabe inkinga enjani siye sixoxe. So angazi why ngiyafisa ukwazi ngempela. Hayi no, kuyazwakala kahle kakhulu. Njengamanje uready-ke kodwa ukuthi umbone then ukhulume naye uzwe ukuthi yini la afuna ukuthi ayikhulume nawe? Hayi ngi-ready ngokwami nje, ngicabanga ukuthi indaba ezi-right lezo ngazi ya. Hayi no, kulungile. Uready kudadewethu? I am ready and I'm sure ukuthi nawe lapho ngasekhaya uready ukuthi si-find out ukuthi kahle kahle yini le yenza ubaba uLthuli ahluleke ukuhlala nomuntu wakhe endlini, adinga uNkulunkulu wemjolo ukuthi azohlala phakathi kwabo ukuze bakwazi ukulungisa inkinga yabo. So uma ukuthi njengamanje awusubscribe-ile, subscribe, ulike, uphinde futhi ushare ivideo ozobe uyibuka njengamanje. Thina-ke nethimba lami sihamba siyolanda ubaba uLthuli simbeke la. Uma sefika uyalazi udaba, siyamngena asingene, singenane, ekugcineni kodwa kubalulekile ukuthi noma kanjani kumele sisithole isixazululo, ungayindawo. Mfowethu, Nkosi yami. uyaphila mfowethu? Kuhle. Madlanduna. Nkosi yami naphila kodwa. Hayi mfethu, ukukhala kusizi. Siyabonga. Ngiyabona mfethu ukuthi ismile sikhulu kakhulu ebusweni bakho, kanti nawe mama bengithi mengikhuluma nawe nje loke kuba khona leso smile. Shuthi uthando likhona phakathi kwenu. Likhulu. Hayi no, mfethu ngiyajabula kakhulu. Mntakababa, njengoba ucelile ukuthi sikulandele umama, Yebo. simbeke la, ufuna ukukhuluma naye. Ngenze njalo-ke mfethu, nangu khona. Ngambuza imibuzo embalwa, but ngizothanda ukuthi ngiyibuze nakuwena mhlawumbe just to check nje ukuthi iy'mpendulo zenu ziyacorresponda yini noma ziyafana. Then emva kwaloko zobe sengiyanineka-ke nikwazi ukuthi nikhulume sibone ukuthi inkinga iyalungiseka yini. Mfethu, nangu uNeli la, uyamazi isithandwa sakho. I-personality yakhe mfethu ungamchaza njengomuntu kanjani? Hey. Uphelele, yabo makhulunywa umuntu ophelele. Uphelele, unempatho, ngiphatha kahle. And sesinesikhathi eside manje. And akaze ngiphoxe. Yeah. Uyangazisa njengomuntu wakhe, uyangihlonipha, unginikeza isidima sami njengendoda. So ngiyaqala nami ukuthi empilweni yami ngithola ukuthi uthando kanti liyinto enhle kanje. Yabo sikhule sazi ukuthi uthando kuyaxatshana nzwana. Hayi umama ngiphethe kahle nje, kunokuthula ngisho ekhaya. Yeah, and kuningi nami sengiplanile nje sinenhlelo ngisho nokuba nenhlelo ekhona. Fisa nje into ethi thathe sibeke kwelinye izinga ngisho kwamanje. Nice. Ngizwile ngithe mengabe ngikhuluma nawe umama washo athi mengabe niba ney'nkinga kwi-relationship yenu niyakwazi ukuhlala phansi nibonisane, nikhulume ngaleyo nkinga mase niyayitheklisha futhi. Mhlawumbe umbuzo ongavela-ke manje ukuthi yini manje eyenza ukuthi nize la kwi-show? Mhlawumbe bekuhlukile yini indlela enijwayele ukukhuluma ngayo, because mengabe niney'nkinga nijwayele ukuhlala phansi nikhulume ne? Eish. Hey, khona-ke ngasho ukuthi kulokho akufani. Khona mama ayikho into embi ekutheni. Akonakele kakhulu, konakele kodwa akonakele kakhulu. Yeah, so into eyenza ukuthi ngize la ingoba ngiyabona ukuthi
ngiyalidinga olunye uvo noma umuntu ozokwazi usimediate-ela inkulumo yethu ukuthi noma ngabe kuthiwa khona ovukelwe umoya kube right kahle sibe nesixazululo kahle nokuthi lesi simo sisaziwe yimina. So ngenxa yesinqumo esisithathayo nempilo esifuna ukukulungiselela ngiyabona ukuthi ngathi lento singaqale siyilungise thina kuthi kuphumela ngaphandle abantu sebeyazi sebazi thina sesimi kahle ngaleyo ndaba yabona. So iyona into eyenzakalile nokuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngawulandele usilungisa imijolo ngabona ukuthi abantu bayasizakala ama-resolution abakhona nami ngabona ukuthi ayangizami ngibone ukuthi isixazululo sethu sithatha sisibeke wangimisele kakhulu ngosisi. Okay, I know ngiyakuzwa kakhulu ukuthi njengamanje uqeda ukuchaza ukuthi ufuna kube mengabe nihlukana la kungabe ukuthi nihlukana nje mhlambe kuphela kanjalo noma indaba yenu ayikwazi ukuthi ilungiseke, but ungajabula kakhulu ukuthi indaba ilungiseke and yonke into ihambe kahle. At the same time umentionile futhi ukuthi kuningi osokubhekile noma kuningi ongafuni ukuthi ukuluze mhlambe ngalawo magama ukufuna ukuthini ngabe mhlambe solibonile kusasa nomama khona izinhlelo nazo zokuthi umama umthathe umsondeze eduze. Yebo kunjalo Nkosi yami ngoba bese umuntu eseyiqokile nenyanga ukuthi hayi uyahamba uyovela kamama ekhaya. Manje ngiyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukuvela kunento engeqala engiqale kuyona ukuze yonke into izokwenzeka sikwilevel eyodwa nasepage ngendodwa kahle yabona sikwazi siqhubekele phambili nempilo ezingekho ihigqihigi. I know uyazwa-ke mbukeli ukuthi uready uLithuli ngapha uMadlanduna kanti nodadewethu uthe uready ukuthi amuzwe in case njengamanje awusizwa kahle uyazi-ke sishuthela la eThekwini hamba iy'moto hamba iy'timela kuyimanje nje kuneguzu nje eliguzuka la phambi kwethu so njengoba liguzuka selinomsindo kanti thina sikhulumela phasi yabo kodwa-ke siyathemba ukuthi kusazwakala kuwena lapho ngasekhaya and inkulumo yethu awukwazanga ukuthi-ke ikugeje usayibambile ngohlelo ukuthi uze ukuthi hamba kanjani. Mfowethu njengamanje ngifuna ukukunikeza mhlambe isikhathi sokuthi ukhulume nomama nikhulume nobawu-2 umtshele ukuthi kungani umbizele la mase siyabona ukuthi mhlambe indaba yenu ihamba ifikaphi. Nangu mama uyena. Thanda senhliziyo yami right? Madlanduna ngiyaphila baba. Wazwa muhle mama. Ngiyabonga. Uyakhazimula as always. Ngiyazibongela kodwa-ke ngihlala nginconywa nje ngizothini. Hayi siyabonga kakhulu. Yeah. Hey mama kona angazi ukuthi lento ngingayiqala kanjani. Yona iyangisinda kodwa-ke ukuthi ngiyafisa ilunge ngaqala kanjani. Ya khona mama into eyenzakalile la kube nephutha elenzakalile elingenziwanga wena alikho iphutha olenzile ku-right yonke into. Awe ma Nkosi yami ungangitsheli ukuthi usuyakhansela lento besiyiplanile. Hayi angikhanseli sithanda sami nesi. Hayi Naloko nje iy'nhlelo zonke zimngononina yonke into. ngaqala ngashawa uvalo uNkulunkulu wami. Khuleka abonakele kusakuhle. Ya mama kona ngoba ngisho ukuthi nje lento ngoba ngize ngifike ukuthi ngize ngibhalele la iyangisinda impela. Inkinga enginayo la mama njengoba wazi ukuthi sesinesikhathi eside sibambisene and silungiselela ukuthi ngivele ekhaya so ngifuna izinto zenzeke kahle kunephutha elenzekile la ngithola umntwana ngicela ukuchaza kancane. Baba imali uthini? Cela uye kuyinwaye ngicela ukhulume nami uthini angikuzwa kahle manje. Yazi mengithi uthi uzokhansela ukuthi uyangilobola uthini kumina? Angikhanseli mama lokho aka ngeke uze kuze uthini uthi umntwana wenzeni? Ngithi ngithola umntwana mama. Ngithola umntwana omncane na 6 months manje. Senenyanga ezo6 and manje into engikhathazayo. Ima usenyanga ezi6 kubani? Ngoba mina ngikhulele. Ubungithola kubani umntwana? Mama kwenzeka iphutha la. Kwenzeka iphutha nokuthi lento le. Kahle futhi yini engibizele yona la. Ngibone lokho eyinwaya ngisizwa kahle istory.
Kufanele khuluma mfethu, ngihambe. Makufanele ngihambe khuluma. Ngiyacela ungahambi mama, ngicela wehlise umoya. Yabo ngiyimisele kakhulu ngathi ngiyacela ungangishiyi kanje. Ngicela ukuze yonke into ekhona enhlizweni yami ngibhode. Then sibone ukuthi sigcina kanjani ngalolu daba. Libalulekile ngiyimisele empilweni yami ukuphila nawe. And akekho omunye umuntu engimbonanga. Ngijabule nawe ayikho into engishoda ngayo. Kufanele uthi ujabule. Uthi ujabule kodwa uhambe wayokwenza ingane ngaphandle ngikhona uthi ujabule. Hayi ngoba akubanga inhloso. Ngiyenzeke nini lesanele? Isinonyaka 6 months. Owema. Nenyaka no 6 months. Wathula kwasizongibizela bonke labantu usanele. Uright kahle la ekhanda? Ngiyatholisa sithanda sami. Ngiyatholisa. Kodwa into eyenzeke ngephutha. Yabo njengoba ngisho kanje nami ngenzela ukuthi ngingaqali ngamanga ngoba siphila iqiniso ekhaya. And into eyenze kanje ngingahlosile. Kanye nje Uthi ngitshele wena angibatholi mina abantwana yeso. Angibatholi ingakho kwazile usanele ukuthi aphuma ayokwenza abantwana ngaphandle. Angibatholi sengihlale nayo 5 years sithandana naye. Uthi uyolobola yethu usemithisile usezunengane. Ubethule uzongibizela nina. Hayi ngoba kubizela bona kodwa mama. Sanele. Mfethu. Wena kahle utshela uNelo ukuthi uphumile wayolala nomuntu ngaphandle skuni wamhlaba wamithi yilowo nto omtshela uNelo. Kodwa nawe indlela obeya ngayo mfethu. Cha uthe wena singaqamba manga sibe realistic angithi usho njalo. Uthukile ungihlambalazile. Uthuka mina uyasithuka kaDuma uthi mina ngizali. Uphumile wahamba uyokwenza ingane kamakhelwane ngikhona. Kuzokwenzeka sithanda sami yazi nawe ukuthi izinto ezipalana uNkulunkulu lezi nami akuyona into ebengihlelile ngoba ngisho ukuthi nje kwenzeka iphutha. Iphutha into engingayazi. And into eyenzeka kanye Akuyona iphutha lelo ungishiye ngikhona wahamba ungishiye ngikhona. Iba kuyinhloso ngithi ubonile ukuthi kade uzama kumina. Wabona ukuthi okay akazali lo mshiya uhamba uyozalisa wena. Ubani yena lo okuzalela? Okay. Ubani yena lo? Akho into engicela ukuthi ngakuthola ungeyilutho wena. Ngakwenza umuntu. Namhlanje uzongibizela abantu uzongihlambalaza. Uyinja wena. Wena umgodoyi wena. Ngicela ungihambise ukungibizelani la. Ngicela wehlise umoya sisi. Kanjani nizongithuka? Nihlangene ngami la. No, ngiyazi le ndaba le serious and sensitive. Wena uthi awubathola abantwana ngani? At the same time ubhuti naye uyasho ukuthi wenze lento ayenzile because asizoyibiza ngephutha kulona iphutha ukuthi inhloso ingakho ngisho ngithi inhloso akulona iphutha. Uphume ngoba ebona ukuthi mina abantwana ngibatholi uyangihlambalaza ungenza isilimo. Shuthi njengoba yena eyolobola uyangigqiba kahle fanele ngivume mina ngijabulela ukuthi ngiyalojola. Yethi ngiyazi kahle ukuthi ngivuma lengane kahle uyangithenga. Kahle usanele into ayibhalele la kwishow uthi ucela ngoba naku sekwenzeke lephutha leli akafuni ningene sizixazulule sobabili nale ndoda namhlanje kwazi kuzokhuluma indaba ezingaka phambi kwenu ngithini mina inikeza indlebe ilalele inikeza indlebe uyilalele mama ngiyazi kubhlungu hayi anginaso nje anginalo uthando lokumlalela ngoba manje sijwayele ukuba nenkinga akhulume nami uzongibizela nina namhlanje ngoba ubukisa ngami ezweni sengihambe ngitshela abantu ukuthi mina ngiyalojola kanti fanele uyangithenga yena ukuthi mangivume lengane ngoba mina ngingazali ubhlungu ungabathola abantwana yeso sanele ubhlungu ungabathola abantwana ubukise ngami wena uyasithuma thina ekhaya uyasithuka kaDuma uyasithuka ubatshela ukuthi ingane yabi inyumba kusho wena umgodoyi wena uyinja wena lesibili sokuzongibizela la lalela uzongibiza la ufonela lamadoda engingawazi ukuthi awazi azokhuluma nami la uhlulekile wena kahle shuthi awuyona indoda uyona lento bengiyitshela ukuthi uyiyona uyangidakelwa wena uyangisanganela kahle awu kodwa Nkosi no ngicela ngiyazisa ukuthi umoya wakho uphezulu and ubhlungu kodwa usanele la angisayidi naye but ubethu uzama ukuba honest kuwena ungene entweni ozaziyo ukuthi into kanjani honest nje bezongihlangabalaza angithi uyangihlambalaza manje kugcwele abantu la bukisa ngami uthi honest leyo wena uthi ubenqena ukukhuluma nawe endlini because uyazi vele ukuthi bengeke kuphethe kahle yini benqena futhi ngoba sijwayele ukukhuluma naye ubona ukuthi akangilethela ezokhipha into ebhlungu ngangicathi ngiyazenza mina ukuthi ngingazali uyazi kubhlungu kanjani ungathola abantwana uyathukwa mina akukho la ngingathula even uma wakhe uhlala ngitshela ukuthi nje yena athathe ibhayi alibambe kanje uma wakhe athi fanele ngabe manje usedlalisa ingane ngiyazikhethela yini mina ungazali ngiyaxolisa sithanda sami ngiyaxolisa kodwa njengoba ngisho nje ukuthi njengoba ngize la
Ngenze sisiyakhele esisekelweni Wesanele seqiniso, into engcono mfethu ukuthi uthathe leli lobolo lakho uhambe uyolobola lo ma wengane Kanjani, naye kanjani, ngoba mina Nkosi yami? ngiyinyuka angizali Eh. kodwa ngifuna wazi ukuthi angizikhethelanga kodwa ngimisele nami ingane ngawe nje ngiyayifuna mina. nami ingane Ngimisele ngawe. sengichathile ngiphalazile ngiqumile ngikwenze konke Kuzokwenzeka Sithanda sami, angeke isikhathi kusenzeka mase sekucacile sifike. u5 years akuyona ingane yanetha yezwa Eyi, kodwa qhubeka Nkosi naye uma yami, wengane yakho ulithathe ilobolo lakho ngi-right Sithanda sami, ngi-right amanga shuthi awuyona le ndoda ebengiyitshela ukuthi uyona ngiyona, uzongihlambalaza, ngiyona, ngibizela kodwa amadoda Jehova, angaka. ngiyona Sithanda sami. ngaze Uyakhumbula kade ngakunyanya aha ngiyaxolisa Sithanda sami. Kona njengobusha yabo ngenze ngiyakhumbula njani futhi sengifuna ukuhamba ayikho into engihlalele la Cha, ikaka phela leni sa- ngibizele yona kahle kahle ngifuna ukuhamba mina Sithanda sami, ngicela ngifuna wehlise ukuhamba umoya. ngishiye imisebenzi yami ekufanele ngabe ngiyayenza Hawu, kodwa. ngizele le ndoda Bangathi So nje so ekhaya, manje dadewethu sekhele umendo kade wakho yonke. yawulahla uthi hayi awuhambi. ngcono Ah, ngikulahle ngicela futhi ungawulahle, ayikho le nto ma. ngenze njani Ngiyacela ungayenzi. ngenze njani mina ngikhulise le ngane ngoba nakho phela ngilotsholiwe edlala ngami engenza isilimo Kodwa ngizophila nawe mama, yazi uyakhumbula kade kune-festival lapha eNanda Dam. Sahamba lapho noSenzo noMenzi sakhona. ibona bakuthunyile After- labo senzo eh, nabo wathi ibona batshelile ukuthi Into- le nto yakho ayizali hamba uyozalisa ngaphandle yenze- ibona basho njalo Ubafakela no Kanjani? senzo la ibona nabasifaka itotolozi kuleya ngane. No, kuyazi umama ngena umuntu owuvanzi mhlambe ngendlela kade beya ube ngahlambe nomuntu esifazane ngihambe ngifuna izingane kuyena angifuni izingane mina. ubufunani uyitholile ingane Uyitholile, nakhu uyenzile. Kwi-after party kwenzeka iphutha-ke. Iphutha kanjani? iphutha nje, Ongixoxele ongixoxele iphutha lakho ukuthi lenzeka kanjani. Ngixoxele ngephutha ukuthi wasuka Hhayi, naye kwi-festival, waya naye endlini, wafika endlini nangena embhedeni, nasuka embhedeni nakhumlana. Emva kwaloko wangawabheka amakhondomu. Nkosi yami ngeke musukuya lapho. Cha, uthi musukuya lapho. iphutha wena, kanti iphutha into enjani? Iphutha. Iphutha kanjani Awulazi usuke iphutha. nomuntu, usuke naye Awulazi kumcimbini, iphutha, awulazi iphutha manje. wamhlabela emcimbini? Bese Cha. awukahle, musukhuluma kanjani? kuyikona ubuza kona Akona Sanele mama, kuyikona kona. Cha, mina ubuza ngilwa kona. Ngoba nokuthi ngisho uthi into eyenzeka yaba iphutha. iphutha. Iphutha kanjani ungamhlabelanga lapha emcimbini? Angithi wena nanisenanda Dam, Bagcwele but abantu. wahlatshelwa endlini lo muntu lo. Kodwa-ke- Wekhona usanele lapho, usenzo, Babengekho, wekhona umenzi. babengekho. Yabo Angizwa akulona mina iphutha. kahle Ngisho ngingakho ukuthi ngithi kuyinhloso emva kuyiphutha kwakhona kanjani sa- uyazibona umuntu umkhumula iphenti uyabona uyayifaka itotolozi yakhe kuyena Wasekudlekile. mama, ayikho leyo ngiyaxolisa. nto ayikho leyo nto Ngempela ubuzele nje kwaba wena yiphutha. ukuzongilimaza Ngale- uzongibulala ukuzobukisa ngami Okay. ukuthi lo akazali Ngicela ukuchaza ukuthi ngayiphi indlela. Ngale ndlela ukuthi njoba sengizala nawe, ngisanda ukuconfirm ukuthi ingane yami ngampela. Lwase sangimazi ngisho ukumazi. Kade sesenza ama-DNA test, ngiyabona futhi ingane ukuthi inawo ama-features and kunzima usivele ngiyithathe ngoyifuhlela ekhaya singakabonisani nawe ezumndeni wami vele kini bazoyivuma bahlezi besho bethi ngizali bazoyivuma vele kini leyo ngane Kodwa ngoba phela- bayazi uthatha inyumba wena kodwa bathanda wena angithi mina nje ngiyinkunzi manje, yenkomo bayazi unyoko ukuthi washo ngimisele ngawe. aha Ukuthanda kabi uma ayikho lento ayikho nje leyo nto ayikho lento wazi kahle futhi mina nawe. ngifuna ukuhamba manje lana ayi Dadewethu Ngicela mhlambe ungahambi, before uhambe, sicela uhambe nezwi ke mhlambe elizokhulula ubaba. Because into eyenza ubafu angisho ukuthi right, but into eyenza ubafu enze yonke lento ayenzele simply because he wanted ukuthi mengabe niqala ningena to umama nobaba wekhaya noma naye yolobola ekhaya alobola umuntu azi ukuthi uze kuyena clean yabo uze kuyena emtshela lonke iqiniso khona nawe uzokwazi ukuthi ubaba uwenzile kodwa kulona iphutha leliya Iphutha. uwenzile amaphutha before but njengamanje useke ekhaya kanje because njengamanje cabanga ube kuthiwa akakutsheli lezi zinto akutshela zona manje ufound out esekulobolile useyaluza mhlawumbe izinto eziningi uluza wena uluza amalobola akhe asiwathumele kini so manje ufuna ukuthi before ulobola akaqale akutshela iqiniso ungene ekhaya wazi ukuthi ungena entweni enjani yabo. Ngiyacela sithanda sami ehlisa umoya, ngiyakubona ngiyakwazi and ngiyakubona ukuthi awusekho right and kufanele unawo wonke amandla and nama-rights ukuthi udine ngale ndlela odine ngayo kuzo zonke izinto engithembisa zona nesiyikhulumayo nesesidlule kubona yabona bathi ngiyimisele sithanda sami lokho akushintshwe indaba yengane ingane ngiyayithanda impela yazi isikade ngangifisa ukuba nayo bathi nje sesinayo ingane sisazoba nazo uNkulunkulu mayeplan ukuthi uzosipha bathi ngifisa ukuthi konke lokhu sikwenze sibambisene and uma ingane angibambisene nayo yilokhu sifanele nje ngenza inhlelo ukuthi ingane ngiyithathe izizohlala nathi
Manje yiloko engifisa ukwazi ukuthi ngiyazi kona kusasinda kusakusha kusanjani kusanjani. Niphinde Kodwa- niphinde enye ingane ngiloko nje. Ngeke kwenze isithando sami lokho, ngeke kwenze, ngiyakuthembisa. Kanjengoba ngiyilahla nje phambi kwakho, ngenzela lokho uthi ubone ukuthi hhayi ukuthi ngumuntu onamanye ama-agenda emva kwakho. Wazi kahle, uyangazi ukuthi ngisukaphi ade kunjani ngoba sengifike la ngikhona. Manje lilonke sanele ukuthi mina mangivumele ngane. Ngiyacela sithanda sami, wehlisa umoya, uncenge inhliziyo, samukele siqala umndeni wethu nathi. Ngiyakwazi nawe uyayithanda ingane, hlezi ungidlalisa iy'ngane, sizozama nje siy'khulisele le. Ngizokwenza sure ukuthi uma wayo nje akangeni empilweni yethu. Ngoba uyazi ukuthi khona umuntu engiphila naye, ngamtshela ukuthi le nto le izongonela izinto and sengenze ukuthi nokuthi nokuthi. Njengoba kade sibhizi sihamba iy'ndaba zoku-check-a iy'ndaba zama-DNA nani nani. Ngibuka ukuthi impilo yami nayo ihlafalala iphela sengiyi-organize yonke into kahle. So ngeke ngikwazi uku-afford ukuluza wena, futhi ngeke ngikwazi ukulahla ingane yami, yabo, and ngiyabona ukuthi iyona. So ngiyafisa ukuthi sibe nendlela ukuthi sibambisane sobabili sibone ukuthi senze njani sithanda sami. Ngiyakucela bandla, ngiyakucela. Eyi, Ngiyazi kunzima malafu. Ngithathe ingane yakho. Ya, ngeke ngize ngilahle igazi lami sithanda sami, and wena umndeni wami. Ngeke uze ulilahle igazi lakho. Engakho ubona Ngisholo ukuthi ukuthi- awuzise mina ubuhlungu ngoba ngilona igazi lakho usho njalo. Ngisho ukuthi bengingakwenza okurong uthothi ngiyalwa ngithi ingane ngiyiphike kuze kovama umusa, but ngiyinikezile isikhathi nakhona bese ngikulwile lokho kunye. But ngiyabona ukuthi ake ivoti liyangidla iyafana ngampela nami noma kwenzeka kanye. Omuntu engamanzi angimani nokuthi uphila nobani, uphila nhloboni Ukwenza yempilo. ingane akuthatha unyaka wonke noma inyanga Kwenzeka yonke ungazi ukuthi kanye. kwenzeka kanye. Ukhona omunye wakini osomtshelile ngalento noma uzotshela Cha, mina. uqala sithanda sami. Ngiqale la ngabhalela la. Then-ke ngase ngithi ngifuna ngiqale ngikhulume nawe. Ngibone ukuthi lokhu sikuthatha sikubeka before ngihambe nasekhaya ngiyobika ukuthi sekunento kanje kanje kanje. Wavele nabo ba-worried ngawe. Because bayazi sikuthanda ngana nezinto esiyihlelayo nayo yonke into esiyihleliwe. Ngiyabona ukuthi le nkinga le angifuni ikrashe yonke into manje. Futhi akusenzeki ngisho godo. Ngiyacela sithando sami, ehlisa umoya. Siyilungise le nto, ngiyacela. ya ne. Ngeke afford nje ukukuluza, ngeke ngikwazi. Ngiyacela bandla please. So ngicabanga ukuthi mhlampe usisi kumele simnikeze isikhathi, yabo. Uyadinga ukuthi ayetshise le ndaba le. Angikholwa ukuthi asengavela aphume nesinqumo nje manje after indaba engako oqeda ukumtshela yona. But angazi dadewethu ukuthi lokho ngikusho right noma mhlawumbe wena uzizwa ngenye indlela. Uyabona ukuthi kumele mhlawumbe uqhubeke nomendo wakho noma usadinga isikhathi sokuthi ucabange. Because nje manje angikwazi nami ukuthi ngiqhubeke ngikufake umthwalo omningi phezu kwalo mthwalo nawo. At the same time ngibe ngifuna iy'mpendulo khona manje, yabo. Ngiyacela bheka. Angazi kude. Angazi yini ufuna ngithini? Mina sithanda sami uma suvuma ngiyakuthembisa ayikho into eyiphutha eyokuyiphinde yenzeke. Lokhu nje kuqalile kugcinile ngeke kuphinde kwenzeke, and ngibonile ukuthi kunamandla okungonela izinto zami ey'ngakanani. So angifuni nje ukuluza wena. Ingane ngileni nayo. Solo mfana, Hawe ma. solo mfana. Ya, so uma uvuma angazi wenze njani, but-ke lobu bhutesho nami ngiyabona ukuthi kona kuningi ngosuku olulodwa. Futhi ubungalindele and ngikushiye yonke into i-right and le nto iyangidla ngibe ngisathe siyajabula senza yonke into, ngiyabona ukuthi hhayi umoya wami uyasindelwa nje. Mina ngeke ngisho ukuthi ingane ayibulawe. Ngeke futhi ngilibulale ilungelo lengane ukuthi ingane imazi ubaba wayo. It's okay. Ngaba ubaba enganeni kodwa Ngicela ube ngoba khona. ukuthi nje thina sobabili ayiveli iphele lento yethu. Hhayi ngaqali iphele sithando sami, ngiyacela. Eyi, Ngiyacela nje ungixolele kulokho. Uma ngabe kuthiwa khona into iphutha elinye engabe kuthiwa ngiyalenza, ngiyakunikeza i-right ungangishiya ekuseni.
lokhu nje iphutha totally out of hand. Hayi, Yabo ngoba into ukwazile mayiphuma ukuphuma esandleni. ngikhona and ngilimala kakhulu ngoba kade siloko sizama kade sizama ingane angingayitholi manje ngakho ngikukhulula ukuthi okay hamba uyoba ubaba yabo ungagcwala amaphara hamba ube ubaba enganeni sondeza ingane yakho eduze but kuphume mina ongazali mina lo ofanele aphume Kade kuchazela akafuni uphume mama angifuni uphume mama. uze kuwena ngoba ubefuna ukutshela iqiniso lokuthi kwenzakalani. Uma wengane asithandani nawe ephilela impilo yakho ukuthi na umthwalo sovele waqhamuka. Manje usuphoqelelayo ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani. Ngoba isona sinqumo esiright ukuthi ingane ngiveke ngiyithathe because naye aqhubeke ephila impilo yakhe ngoba sibambisene. uyithathe ihlale nobani le ngane Ngiyithathe bengithi phela ama seku right ngizokhuluma nogogo ngikhulume nomndeni. yo Sofa ngoba Nkosi yami. salungisa izinto kodwa ngifuna ihlale nathi emzini wethu. Sireze sobabili sithanda sami ngiyacela ingane ayinacala yazi imina onephutha la. Nginephutha endiyimisele. Dadewethu mina ngicela sikunikeze isikhathi yabo. Mhlawumbe sokuthi uyetshise yonke lento le uyicabange kahle because ekugcineni mengase mhlawumbe ukhiphe izimpendulo manje ungakhipha nezimpendulo that we are not too sure about them yabo. So kungcono mhlawumbe sikunikeze isikhathi ucabange kahle uhlale phansi Kodwa nomfowethu. ngiyamthanda mina. Uyamthanda nawe mama. Uyazi naye kodwa. njengamanje angizazi noma ngiyathanda noma ngiyenzela angazi Yeah. ngoba manje uphumile ngikhona mfethu ngikhona Akube wahamba wayeyitshontsha yini le kwenza ukuthi uyitshontshe wahamba uyokwenza iphutha wayengalenzanga kumina lelo phutha mina ngizwa Nkosi yami kwenzeke kanye sithanda sami. Yani. Kanye. So bafo mina mhlawumbe ngingakusho kwena ukuthi asinikeze umama isikhathi acabange then mengabe ke secabangile mase siyabuyela kuyena sizwe ukuthi ucabange waphelelaphi yabo because ngikholele ekutheni mewukuthi siloke simshusha manje sifuna asho lento thina siyi-expectile uzogcina naye esesho izinto angaqondile ukuzisho ngaleso sikhathi. Yes kona kumele niqhubeke nithandane simply because nawe ube honest kuyena noma uzamile ukuthi ukhombise ukuthi uyindoda eneqiniso but uma kuwukuthi akekho ready njengamanje ukuthi akhulume nawe mhlawumbe simnikeze isikhathi sophinda futhi sibuyele kuyena uma ngabe sehlisa umoya because le ndaba inkulu mfethu yabo iyasinda futhi yabo hayi ukuthi mhlawumbe umuzi wakho uyawa njengamanje noma siyawubhidliza but senzela nje ukuthi ayicabanga azithole la ukuthi ungubani. Kodwa ungangilahli phela. Ngiyacela. Ngicela ungangilahli. kube bekuyimina wena ubuzongixolela ngeke ngibuze kube bekuyimina uwena ongathola abantwana uzoxola wena njengoba ufuna mina ngixole uzoxola wena bengingaba nzima sithanda sami kanje kuba kunzima. wayi kumina kumele kube lula ke Angisho ukuthi kulula mama. Siyabonisana la ngiyacela nje uncenga inhliziyo ngoba ngisho uyazi nawe mhlawumbe mina ngizwa kahle angisho ukuthi ungabe ubaba engalweni yakho angikusho lokho ngithi nisondeze eduze umntwana ube ubaba kuyena wenze yonke into ofanele ngabe uyayenza but mina ophumayo la ngeke ngibe ubaba oright ungekho ngoba ngeke ngiphile noma wengane asithandani naye kwenzeka okwenzeka mina ngiphila nawe day and night 24/7 yazi futhi hayi ngoba ngiqinisa ikhanda but ngiyabona ukuthi kushuthi mina angikho safe ngihlele endlini uyahamba yena uyokwenza izingane ngapha kushuthi izifo nje mina Ngazithola kalula, lo yeah. muntu lo ukuthi into beqala ukuyenza le ngikholwe kanjani serious ngikholwe kanjani mina ngabe phela ikhona nezinye izingane kodwa ke ngisho sithanda sami ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa and ngisho futhi unama rights onke ungaphatheki kahle and ngikuphoqelela ukuthi manje ngiba right thathe isinqumo kodwa bese ngibukela ikusasa nami ngihlele ngibuka ukuthi no ngeke ngikwazi ukuluza wena phela ukuthi ngizama ukulungisa indaba yengane manje ukuthi iyona ngizoyenza njani ngoba ngeke ngikwazi ukuphila impilo eyamanga ngihleli la endlini ngithi si right sisodwa ngale ngihambisa amaphempasi ngihambisani ngale akuyona impilo leyo and ngiyazi ukuthi ingane uyayithanda sobambisana nje kube right because sesayikhuluma indaba ku-adopt
last year kodwa sayibona ukuthi sa-early sabancane kusangenzeka noma yini. Yabo? Ngoba ubusiwazi wena ukuthi ukhona osummithisile. Angithi usenonyaka manje. Unonyaka noma uno-6 months wena Uno-6 owazi months. umzali wakhe. Yes. Ingoba wena bosowazi ukuthi ukhona umuntu obonana naye. Usubheke yena ukuthi mhlawumbe angakubambela. Hayi, sithanda- Nangempela akubambeli. Angibonani naye, Asala kodwa inyumba ley'ningi. kwenzeka kanye baby kanye. Ngangiphuzile futhi kanye. Uyazi nawe Hayibo, uthola ngisho njengoba ngisho nje ingane awuze uyenze isonto lonke. Lo 5 minutes nje ingane iyahlala. kwaba So nje yiphutha sithandwa angikho sami. safe kuwena. Ingakho nje Usafe, Nkosi yami sithandwa sami, angikho usafe. safe. Wena usazongishiya ngila endlini. Uhambe uyokwenza Uyazi ezinye ingane. ukuthi- Uboy lokuzofanele alanywe angithi kobe kusho wena. Ngeke ngize ngisheshe ngeke ngisho Hayi lokho. ngeke akikho safe mina bhuti hayi ngoba ngiqinisa ikhanda. Hayi usafe sithandwa sami yazi Hayi. ngobani ngoba manje siyesipayeni siyohlala ngaphakathi asisengeke sisaba ngaphandle sibonanele egxobeni sibonane siyokwakha ikhaya lethu siyohlala sibe ndawonye. Hayi angazi Wamanje ngisazocabanga ngifisa kodwa wena ukuphila uqhubeka ube nawe, ubaba ngiyacela enganeni yakho baba. mfethu mina. Okay. So sisi uyavuma ukuthi sikunikeze isikhashana ucabange uzobuyela kuthina nempendulo esho ukuthi uyaqhubeka nomuzi kaMadlanduna noma uyaphuma. Nginganginikeza futhi isikhathi kodwa nje anginithembisi ngoba manje angisamthembi mina lo muntu angisamtrust nje angikho safe mina kuqala ngeke phela impilo yami lena shuthi ngizofa ngingakabi nayo naleyo ngane ngibukeke nje ngesalukazi Ngeke kuphinde nje sithandwa ngoba sami uzobe kwenzeke. ungixoshela izifo le ngaphandle wena. Sithandwa sami ngoba ngithembisa yabo ngoba ngize la ingoba ngifuna ukuzokuthembisa ngisho emhlabeni wonke umuntu elalele uvele uphume khona ngisho emhlabeni bengibona wahamba kuphi bese wena umithiselele la ngingazi khona bebekhona obuhambe nabo abangani bakho bekuvele kuyisemhlabeni ubuvele nje wena ungihlambalaza kube njengoba yiphutha wenzile sithandwa nje sami. namanje hayi Kube mfethu hayi yiphutha. hayi Asehlisa umoya mfethu simnikeze isikhathi because yabo ukuthi njengamanje umoya wakho usaphezulu usaqeda ukuzwa le ndaba and iyamshisa ushilwa simnikeze isikhathi so mhlawumbe mase right uzokwazi ukuthi uhlale naye phasi ukhulume noma futhi uphinde usibize sikwazi ukuthi size ukuthi kuhamba kanjani niyaqhubeka nothando lwenu uyavuka umuzi noma she decide ukuthi call it a quit so asimnikeze isikhathi mfethu. Sithandwa sami kwaze wanzima yazi. Hayi ngiyaxolisa yazi. uye kuloku ngibiza ngosithando sakho igama lami nguNelisiwe. Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa ngempela. Ngiyacela nje ukuthi wehlise umoya. Ngiyacela mama. Hayi kunzima bafethu niyabona nani episode yanamhlanje yo ayi angazi nanokuthi ngithini kodwa niyabona ukuthi kuhamba kanjani menzi senzo niyayiboya idamage nayenza la ngiyazi nibukile manje niyabona manje ukuthi kunomuzi ongase uwe ngenxa yenu because njengoba naye wena umuntu wakhe nani nabantu benu and nanihlohlele kakhohlwa subscribe like uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show noma silungisa umjolo igama le show the only show amakhaphula afike ehleke happy iphele sekungasekho mnandi but one thing ayilenda ukuthi umfana uma ngabe edlelwe intombi yakhe ubuza ukuthi belingakanani kanti intombazane mengabe mengabe indoda idle enye intombazane ibuza ukuthi nenze kangaki how many rounds hlangane kwi-episode elandelayo. Namhlanje we're going to be joined by Dr. Domisa wempande yempilo The Roots of Life. Uyazi ukuthi mengabe khona usuke sikhulumela indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta imizimba yethu ezithinta isikhumba sethu nanokuthi singazigcina kanjani thina sibahle. Awubuke nje. Uyangibona mina ngimuhle kanjani? Uyangimuzwa ngibuka nje kahle ungabi nomona. Because phela nina umuntu nikwena imbuke nje ngoba naku kodwa muzwa umbuka kahle nje umuntu uyambona uthi hayi no ijongo leli. So namhlanje sinaye la sokhuluma naye uDr. Domisa sazikabazi ukuthi ke uzosisiza kuphi siyazi ukuthi each and every time engabe nathi usuke ezosisiza ngemizimba yethu ngezikhumba zethu nangayo yonke nje into esithintayo emzimbeni wethu. Sawubona ma.
Njani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Khona nami. Ngiyaphila. Ngiyazi ukuthi le khaya awusadingi introduction. Umuntu sebenako ukubona uDr Dumisa weyimpande yempilo. But ukubakhumbuza nje mhlambe mengabe sikhuluma ngegama impande yempilo, the roots of life. Libhekelela ini? Nenzani kwimpande yempilo? Alright. Masikhuluma ngoDr Dumisa kuwudokotela we-Roots of Life. Sikhuluma ngodokotela wesikhumba. Abantu abaningi abamazi njengodokotela wesikhumba kodwa kuningi akwenzayo kodwa mhlawumbe udume kakhulu ngokusiza noma ukwelapha iy'nkinga zesikhumba noma kukuningi esisiza ngakho. Mhlawumbe ngizokubala namhlanje noma okusha engizo-introduce ebantwini kodwa abantu abaningi bangazi njengodokotela wesikhumba usiza ey'ntweni ey'phathelene nesikhumba. Ngiyazi ukuthi usiza ey'ntweni ey'phathelene nesikhumba and esikhathini mhlampe esidlule oke wafika kusona la uke wafika nama-products alekelela abantu ukuthi babe nesikhumba esi-right, i-eczema ingabi khona konke nje nabantu besifazane mhlampe abanekiwi ikwazi ukuthi isuke. Namhlanje ngiyezwa kuthiwa usiphathele i-product entsha uzo-introduce into entsha. Yini usiphathele yona namhlanje? Mhlawumbe before ngiqhubeke nje nengiphethe namhlanje uqala nje ukuthi ngidlulise ukubonga ebantwini ukusithanda nokusithemba abantu abakumazwe ngamazwe abangasazi bangaze basibona live kodwa nje ukusethemba. Ngoba phela umuntu ombone efonini noma mhlawumbe umbone kwi-show thizeni awukholelwa ukuthi lapho umthembe kodwa sibonga nje ukuthi abantu basithembile bathemba nomsebenzi wethu futhi basisupporta basixhasa bafaka iy'mali zabo bengasazi. Siyabonga kakhulu. Ngicela niqhubeke nje nisupporte nisithembe nazi futhi sokwenze ukwethembeka kini. Mhlawumbe namhlanje ngasho ukuthi ngifisa nje ukudlulisa ebantwini baningi kakhulu abantu sebefikile kumina bebuza usidokotela akukho mhlawumbe owesifazane noma owabesifazane onakho ukuqinisa imizi. Mhlawumbe namhlanje ngizo-introduce khona lo ukuthi sesinawo ama-products abesifazane. Abantu abaningi bayamazi uDr Ofele Mtwini odila kakhulu nabantu besilisa. So mina ngudokotela wesikhumba ophinde futhi adile kakhulu nabantu besifazane. Okay. So mangabe udila nabantu besifazane ukhuluma ngezinto zokuqinisa imizi, ama-products akanjani mhlambe lawo mongasichazela kabanzi ngawo? Engakusho nje ukuthi abangalanywa abantu sikhona. Abashadikazi bayakhala kakhulu ukuthi cha ayingafi imizi yabo sikhona. So ama-products enginawo mina alekelela kakhulu ekamelweni mhlawumbe ngaba izifo mhlawumbe ey'phathene nabantu besifazane mhlawumbe izifo zocansi mhlawumbe abayekenza abayithola ingane ngaba inkinga yenzalo abaye banenkinga mhlawumbe ngabe bey'ndaweni yabo esikhathini baba ney'nhlungu mhlawumbe ama-period pains. So imithi enjengaleyo uqinisa nje ikabelo ukuthi ingafi imizi sikhona. Uyezwa-ke akumele ulanywe, akumele ube ney'nhlungu, akumele ama-period yakho ungawazi ukuthi ahamba kanjani. And also kumele nje ube umuntu wesifazane o-right ne-private part yakho futhi ibe sesimeni esi-right. Uma ukuthi zonke lezo y'nkinga wena unazo nangu uDr Dumisa uyazi ukuthi ungaxhumana naye akulekelele ey'ntweni ey'kanjalo. Ngiyazi ukuthi njengamanje siqeda ukuthinta i-product entsha onayo. Mhlawumbe-ke khona umuntu obukayo njengamanje uyasho ukuthi yazi le nkinga eniqeda ukuyibala njengamanje mhlawumbe nami khona engibhekene nayo. Nikephi nendawo ngenze njani uma ngifuna ukuthola lama-products? Umuntu okude siyakhona ukuthi simthumelele ngophephu noma ngo-courier guy kodwa isikhathi esiningi sisebenzisa i-courier kaphephu kubantu abakude naseThekwini. Kodwa uma useThekwini uyakhona ukuthi uplace i-order lakho siyahlangana e-workshop. La ngenza khona ama-deliveries kusuke kuse-workshop kodwa uma ngabe ukude neTheku then siyakukhoriyela ngophephu sithumela ngophephu. Okay, the last time you were here imibuzo yayilokhu ifika noma ama-questions abantu ababengibuza wona ukuthi mengabe benibheka ku-Facebook they hardly find i-page ekuyilona impela eliqondene neyimpande yempilo. Mhlawumbe ngilibona kanjani i-page lempande yempilo on Facebook noma nje kunoma yiphi social ekhona? Khona ngasho ukuthi ku-TikTok maningi ama-page akhona mhlawumbe impande yempilo kodwa elethu i-page yi-Roots of Life. Mangabe ubuka lana ilogo le ekhona la ku-uniform yami iyona ekhona kwi-PP ayishintshi kuhlezi kuyile logo le ekhona ku-TikTok kanjalo naku-Facebook. PP yakhona ilogo nje kanje. So uRoots of Life ku-Facebook, uRoots of Life ku-TikTok, sikhona naku-WhatsApp nama-calls futhi siyatholakala. Okay, nice. Ngiyazi ukuthi namhlanje besibheka kakhulu lento oyi-introduce-ayo noma le product oyi-introduce-ayo entsha abantu besifazane. But asikhumbuzise mhlawumbe nomuntu oqalayo ukubona njengamanje ukuthi ngale kwezinto zabantu besifazane yini mhlawumbe enye okwaziyo njengoba ushilo ukuthi udokotela wesikhumba isikhumba esikanjani mhlawumbe okwaziyo ukuthi usilekelele sibe right? Ey'nkingeni zesikhumba nje ikakhulukazi ngisiza mhlawumbe ngendlela yesilungu kodwa ikhona nangendlela yesiZulu. Mhlawumbe ngabe udinga mhlawumbe imithi yokugquma umuntu onenkinga yey'nduna
unenkinga yesichitho, unenkinga ukuhanjwa ubukhuphe, sinomuthi nje o-magic abantu abasihlupha kakhulu ngawo kuyiwona ohamba kakhulu. Umuthi nje ogeza ngawo lo sigese ngawo amatifane last time sikhona la kwi-show. So siyasiza kumuntu onesichitho, ohanjwa izinto ebusweni, ongaba o-eczema noma ngaba iyiphi nje inkinga ekhona yesikhumba. So umuntu uqala ukusibona onenkinga yesikhumba noma ngabe kuthiwa hlobo lenkinga yesikhumba, so thina sisiza emntwini onenkinga yesikhumba. Ongaba i-eczema, ongaba utwayi, ongaba amabala, ongaba ikiwo, ongaba ama-stretch marks, whatever nje ngaba i-skin problem ekhona emzimbeni, ongaba imikhaba, sidila nje nobuhle bomuntu, umuntu simshiya nje smooth ebushelelezi. Nice. Ngageza phambi kwenu. Aniwuboni umehluko, bukani nje. Bukani. Bukani nje. Hayi mewukuthi aniboni bafethu. Kulungile. Asikhumbuzise umbukelo obukile njengamanje ukuthi utholakala kanjani, nikephi nendawo, inamba, WhatsApp ukuthi nje bangaxhumana kanjani nani. Iy'namba sizoyi-attach-a lana. Abantu abaningi baye bengihlupha bafuna ufela emntwini, ikhona inamba kafela emntwini usuke ikhona kwi-show yakhe, kodwa bafuna mina sizoyifaka inamba la ekugcineni. Ngikhona ku-TikTok as Roots of Life, ngikhona ku-Facebook as Roots of Life, ngikhona futhi enambeni. Okunye bengifisa ukukudlulisa ukuthi sizohambela iy'ndawo ngey'ndawo, sisiqalile vele iy'ndawo ey'ningi like City to City Tower esiyiqalile, so ayikho indawo esingeze sifike kuyona. So nawe edolobheni lakho sizofika. Mayiphela i-show uzofaka umatifane indawo esizoyihambela kanye nama-dates esizofika ngawo. So abantu basilindele cause indawo ey'ningi azizazi, so sofikele emarenki amakhulu. Mina ngoba ngumuntu obuyezweni kakhulu emakhazeni, mhlawumbe ngeze kwezinye indawo ngingafiki, kodwa ama-products azobe khona. La khona ufela emntwini azobe khona ama-products afela emntwini, ekhona futhi ama-products aka-Roots of Life. So uma unenkinga, mhlawumbe umuntu wesilisa odinga indaba yokuvusa induku, khona uDr. Fela emntwini uzobe khona naye nama-products akhe, noma mina ngingekho kodwa ama-products azobe khona nabakafela emntwini. Futhi uyoxhumana nathi ubuze mhlawumbe ukuthi sikuphi, sobe sikulayela indawo ezobe sikuyona leso sikhathi. Kodwa ekupheleni kwe-show kuzoba khona indawo sizoyi-attach-a la ukuthi iziphi indawo esizohambela, ngayiphi i-date nangasiphi isikhathi. Okay. Hayi no, kuyazwakala kahle kakhulu. Ngiyazi mhlambe khona abantu aba-around la eTheku akungaba lula ukuthi bafinyelele kunina nikephi la eThekwini. La eThekwini indawo engisebenzela kuyona kakhulu kuse-workshop. So umuntu kodwa kuyamele aqale enze i-appointment kuqala ngoba ngumuntu ohlezi ebhizi. Mhlawumbe ngathi uyafika e-workshop kuthiwa angikho noma ungitholi. Kodwa kuyaye kube kuhle uma uqala ufone kuqala ucela ukuthi ngesikhathi sokuthi ngizocela sihlangane endaweni ewukuthi noma sihlangane khona e-workshop. Sinqoma usuku kanye nesikhathi sohlangana ngazo. Ngoba ngumuntu ohlezi ebhizi kade ngiyimina engiyibambelayo. So kuba kuhle umuntu uma eqala ifone kuqala. Okay. No, kuyazwakala kahle kakhulu. Uyezwa ku-Dr. Dumisa ama-details wakhe, ama-details ama-products wakhe sizowabhala la ngezasi ukuze ukwazi ukuthi ukwazi ufona, ukwazi ukuthi uWhatsApp ekumele WhatsApp. And if uWhatsApp sicela uhlale odabeni. Sanibona, igama lami ngudlala Matifana. Nginenkinga kanje ushaya usend. Maybe voice note ingeqe kwe-minutes. Kube nje into eshort wenzela ukuthi baningi abantu abangenayo. So the more wena uloku unkanda, akekho umuntu ozothi pay attention to into angayizwa kayiyona ukuthi yapi. Ama-numbers siwafaka la ngezasi ukuthi uzobe kuphi, sokufaka la ngezansi. Wena nje hlala kuleli khasi lethu, unganyakazi, ungasuki ngoba ngempela kuningi okuzayo futhi kuningi ozokuthola. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe. Siyabonga kakhulu bhuti. Hayi-ke uzwile, uyazi ukuthi silungisa umtsholo uhlezi ukuphathela iy'ndaba ezimnandi. Umtsholo show uhlezi wenza isiqiniseko sokuthi imizwa yobaba iyavuka, osisi ba-happy, obaba ba-happy, ngisho iy'ngane zi-happy. Okubaluleke kakhulu-ke kwayiwena emtjolweni uyiphethe kahle. Hlangane kwi-episode elandelayo.